Sasha mfathini sesibwerena ishashazi ngathi inkulumo kababa uShembe ikhombisela ukuthi imdala, ikhombisela ukuthi uyilida. So nje ikhombisa iwisdom enkulu ekudileni nalento kaKing Mesuzulu. Ikhombisa nje ukuthi nje uyilida kanjani. We see abantu bezibiza ama-leader bezi izinto eziphamene nobu-leader. Njengalahadi sandukwenza kahle. Ithi into phana umthathu nalobu ntofe logic nje usol walethe insolo ebantwini bevela abantu benomnikazi. That is not being a leader. But yabo lento yenziwa ubaba uShembe. That is what a leader is. Inkathi abantu belindele ukuthi hayi ayihloma ihlasene. Fika upolice. Noma ngekho mnandi isithunzi sakho sidicile yaphaza. Kodwa ube mdala kunalo situation. Kuruma ba uShembe naye lapha khona esho khona ukuthi nina nihlala nimthuka ningadakiwe. Ningaphuzi viki. So ingakho ke emthethelela. OkuNgisuzu noma ubani ubeka diphuzile. Nina nihlala nimthuka nina. Ningaphuzile baphuza. So uyamthethelela. Ingabe izalulibelezela lento. Ngoba ukwandaba ubemayile. Tema isemayile wasebhodla kabi, kohlela kabi kumaNazaretha. Kodwa ubemayile. Kangakanani kunani? Elingithukumisa namalanga ningadakiwe. Mina lo ngiyamthethelela kwandaba. Njengoba nani ngimthethelela. Nkosi amakhosi.